Sanibonani babukeli, nginamukele. Igama uSifiso wakwaMthethwa, nisabuka lona uhlelo Umcimbi Wethu. Namhlanje ke sivakashele endaweni yasePort la khona ebesiyoshadisa khona ubaba uZwide eshada umkakhe. Ake singene ngaphakathi ke sibuke umshado wesintu, umshado wakwaZulu, umshado wesiZulu, si experience nje ubuhle besintu nobuhle bomzansi. Hlala nje kanye nathi ubukele lona uhlelo Umcimbi Wethu. Ake singene ngaphakathi ke siyobona ukuthi kuhamba kanjani, basiphatheleni. Stu. Stu. Alright ke mbukeli, ngiyathemba ukuthi uthokozele wabona izinto zenzeka. Njengamanje ke kuzosukwa kusukela ngaphakathi ekhaya kwaZwidwe sekubhekwe khona le esigcawini la ekuzobe sekwenzeka khona yonke into, sekunikelwa kuphiwana izipho abantu abazile or izihlobo ezizile zazobambisana okanye zazobungaza kanye noZwide nomkakhe namhlanje khona la ePort and Port. Hlala nathi ke, sihlale nawe, nathi hlale nathi, nathi sihlale nawe kulo uhlelo Umcimbi Wethu. Ake sihambe siyobona esigcawini. Thina. Agijima. Ungayilahli inhlamvu, iyadula inhlamvu. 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 Ungayilahli inhlamvu. Ungayilahli inhlamvu. Ungayilahli inhlamvu. Ungayilahli inhlamvu. Ungayilahli inhlamvu, iyadula inhlamvu. Ah, sesilindile manje. Sesilindile manje. Labe ngikhuluma ngabo. Sabiza nabafowethu-ke namhlanje sizoshiya undodakazi ongumzukulu wenu Nomathemba. Musho. Musho wethu. Sisho kinini-ke sibonga kinini abo badubana abadla abantu umadubana abadla abantu abanye beshiwa zingwenya. Siyabonga-ke namhlanje uma sesishiye ingane komadubana. Asinawo amaningi. Umthintelani undonge ngaqala umuntu. Umthintelani undonge Uyabona ngokhipha amehlo amancane namazinyo. Hey, Wemuke, ngiyabika. Cha mbukeli wohlelo umcimbi wethu, siyabonga ukuthi uhlale nathi namhlanje. Siyacela ukuthi uhlezi nathi kulo lona uhlelo umcimbi wethu. Mina-ke uSifiso wakaMthethwa sengiyavalelisa, ngizonibona ngolunye uhlelo futhi oluzayo. Siyabonga, nilale kahle, nisale kahle emakhaya.